bakhona abazalwane. Hallelujah. Uke wenza isimanga uJesu lapha ngumfana kaAbraham. Simiye kuAbraham ngumfana kabani? Lapha kuGenesis number 12. Ake simfunde simbuke. Ungajayeli ngithi awujayeli inyama uqedile uyipheko uyifaka i-microwave. Ikhona into endifuna uyibone la. Ukuthi uJehova lo simkhonza unjani. Sithola abaFarisi. Balo liplani kaNkulunkulu. UAbraham. UAbraham wayembito ngizwe mayinjani? Akajuluki. Hallelujah. Uyambumba imithombo lapho ingekho khona. Sure. Awusuka. Siyongeza. Awusuka. Ngisho uAbraham angawafuna amanzi omfula. Umba ini? Oqwathuleni. Kuphuma amanzi. Bayangizwa bantwana. Abraham ngapha imithombo umfula uthi angiwafuna umfula. Ngifuna ambiwe yini. Wayimbi imithombo Abraham. Buka lezi inkomo esingake zayibala uJehova uyimbele emthonjeni. Number 1 yikho inkomo zakhe zingafi. Okay. Nginenxa ukuthi imali engaka wayinikwa ubani. Ngoba wayifuyile imali. Wayifuyile. Angakwazi ukuthi imali. USijesu. Abalelwa uje. Abalelwa uJehova. Niyangizwa. Uma sekwenze konke lokhu Abraham ke uyaqeda izitha zilwa naye kodwa zimehluli. Ngoba umuntu kaJehova kaqeda. La usheshe wakhohlwa nje wadikilela izitha zakho zikuthuka. Awubheka usuzwayeka nomsebenzi. Uyekiswa yilowo ntombazana ofaka igoko okuthiwa yisupervisor yakho. Akuna uNkulunkulu. Ukhuluma isilisa esibheke eceleni. Niyangizwa? Suye kumsebenzi unoJesu. Umuntu onoNkulunkulu akayeki into, uyeka isitha sakho. Futhi ungayeki izinto utshela uJehova. Ngenxa yabantu ukuthi bathi angiphinde ngiyangizwa. uJehova mayishila akaphikisani nomuntu. Balalela abazalwane sonke. Ungalokothi uyithole uswenza izinto zabantu uyeke sikaNkulunkulu. Waqhubeka kuAbraham kwaze kwafika isikhathi sakhe sokuthi akadlule emhlabeni njengokusho kwezwi kaJehova the wena izinsuku zakho uzohlala uzoweneliswa. Kunamadoda ambalwa la eBhayibhelini. uAbraham kuthiwa uyohlala uzuneliswe. Uphila ngendlela othanda. Uyabona makufusana bambala kufa bani? Akamthathanga uKetuli ngoba nakho kufanele athathe unkosikazi. Kodwa wayemthathela ukuthi kusafanele uextend izinsuku zakhe. Wathatha lo mfazi ukuthiwa uKetuli. Kwase kushaya umthetho ngale kulesithathu ukuthi wena ke Abraham ungakhohlwa ngoba uthathe lo mama lo oyinji igama lakhe. Vele mungena uNkulunkulu yini phambi kaSimakade? Khulumani mawungena uNkulunkulu yini? Ningakhulumeli phansi mangikhuluma lezi. Kusho iBhayibheli. Niyangizwa? Kuze kuthiwa ke nezingane zakhona kuyoba ozingulani zinikeni isingo esibrown. Zinganikwa lutho. Ningenze ikhulumo. Kunezingane ezingenasibusiso noma ungayifundisa euniversity. Idakwa ugoloki iziuchame. Babuza abantu lo muntu wafunda kangaka vela kushiwo ngolutho ngaye. Noma ungamnika umsebenzi omuhle noma kuyafana ngoba yinja le. Usho ukuthi uJesu kathena manga kulo mfazi eza nengane yakhe igula athi uJesu yayisusa le ngeke ngithathe isikwa sabantwana nginikeze izinja. Ushite ngakho. Sanibonani. Sanibonani sibuya. Sanibonani ngoKrisimsi.
awufunde lapha uchapter 12 ngifuna ukubonisa lezi zinto ezimbalwa zokuthi uJesu wenzeni esemfihlakalweni ngemuzi kaAbraham. Ibese ngibuya ngiza ukuthi kuthiweni ke uAbraham nawe. Genesis 12. Ungafundi wani ohlangana noyise. Funda uverse number 26. Funda 12 uqala. 12 funda. 12. Yebo. Kuyakuthi ukuba abaseGibhithe bekubone bathi ngumkakhe lo baza kungibulala mina bakulonde wena. Basho Abraham. Mawuthi umdade wethu. Kusho bani? Lalela kunento la nesangizwe. Uma uzokhulunywa kanje ngosala lo ukuthi uneminyaka emingaki ufresh abangakholwa babona intombi ena 16 years kanti basho umuntu ona 56 years Ngosuka ngikhulume kalungu isimisa ngeke 56 years kodwa mawumbheka u16 years. Amen. Ngikhuluma nani? Ngithi una 56 lo mama nesekhona. Mabaya eGibhithe bawukwenza ithembiso lalela kahle. Esayenziwa uAbraham wathi ngizokuyisa eGibhithe uyolanda inkomo ezingafi. Okunikelela imali engezokuphela. Ngizoqalela phezulu kwami unikeze enye. Uhamba noSara umkakhe. Mayifika lapha kwaFaro ikhona uyafika uJoseph akazala izweni uJoseph akanjani noIsrael akekho ufika lapha abafana bakaFaro namabodyguard athi hey boss ukona usisofikela nalo baba hey muhle kakhulu simfisela wena Fara kabuzo futhi ngithathe lo baba nimfake emkhukhwini nizwe nimfake kuphi lo sisi nimbeke lapha epalace kuliyandle nje nangempela amabodyguard enze lokho ningilalela enze lokho Inkosi. Bambelesele phela ukhona usisi ufikile hamba khona uyombona avele uFara phuziti enotshwala uJesu akhohlwa cabanga umuntu ezokhohlwa inyanga eziwu ekhohlwe umuntu osekamereni akhohlwa uthi ngelinye ilanga baze bamforce ngenkani hamba phela afika adlule kuleli kamela uphuma ngale manje mayifika lapha nje ukuthonga la inkosi njalo ilale kuse ibuyele lapha iyothetha amacala ikhulume zonke izinto isikhohle ukuthi wathi akubeka umuntu la zidlule inyanga zezibo 8 zibo 9 zibo 10 zibo 12 azaqeda uAbraham ukuthi aqoqelwe lento ayiselela nisekhona uma ke eseqedile uAbraham ibese kuthiwa ke asekufanele ukhathi sanisufunda ku verse 20 uze umprofeti hayi laba abayibekayo now ka chapter 12 uverse 20 mfundo uFaro waya lamadoda ngaye amukisa kanye nomkakhe nakho konke anakho. Amen. U20 mqhathile funda qhubeka chapter 13. Yebo. Ukwahlukana kaAbraham noLot. Kukhona ungakuqedanga lapha. Khona lapho nisekhona engifuna ukuzwe
kulo chapter 12 kunokunye ukuqedanga kahle la okufanele kusize labazalwane kulonyaka oqalwayo ngoba akekho umuntu ozokwenzela umunye wonke umuntu uzozenzela niyangizwa wonke umuntu uzokwenza njani uzozenzela nawe isihlobo sakho akekho ozokwenzela wena uzozenzela lento ozoyenza izoba phezulu kwekhanda lakho Jesus. nikhona abazalwane Amen. uyela kulo 12 ufundo 6 Ukufika kwa-Abraham eKhanani. Abraham wadabulizwe waze wafika endaweni yaseShekemu naseOkini naseMore. AmaKhanani ayekhona ezweni. Jehova wabonakala kwa-Abraham wathi, lelizwe ngiyakulinika inzalo yakho. Lelizwe ngiyakulinika inzalo yakho. esho wena ungamtshela uIsrael usho bani zokufundela ufunda uverse 10 Kwakhona indlala ezweni Abraham wehlela eGibhithe ukuba agogobale khona. Ngoba indlala yayinzima ezweni. yebo Kwathi esasondela ungena eGibhithe wathi uSarayi umkakhe, bheka-ke ngiyazi ukuthi ungowesifazane omuhle obukekayo. Kuyakuthi ukuba abaseGibhithe bakubone bathi ngumkakhe lo baza kungibulala mina bakulonde wena. Mawuthi ungudade wethu ukuze kube kuhle kini ngenxa yakho. Umphefumulo wami uphile ngenxa yakho. Kwathi uAbrahama efika eGibhithe abaseGibhithe babona owesifazane ukuthi muhle kakhulu. Induna zikaFaro zambona zambabaza phambi kwaFaro. senzani Hayi. foda Zambabaza phambi kwaFaro. Owesifazane wangeniswa endlini kaFaro. Abrahama waphathwa kahle ngenxa yakhe. Waba nezimvu, ney'nkabi, nezimbongolo, nezinceko, ney'ncekukazi, nezimbongolokazi, namakamela. Kepha uJehova wamshaya uFaro nendlu yakhe ngey'nhlupho ey'nkulu ngenxa kaSarayi umka-Abrahama. uyazi umshayela wambuka abuya ukuyogeza usana wathi akabhekwa unkosikazi wencebo yakhe Jehova. la singakhuluma kuse nje kube kuningi nikhona angikho sengakhulumela ukusiza umunye nalabo abawushumayela kusengabafana kunomehluko la ukulanda umuntu okholwayo nokubona intombi etekisini kodwa uthi uyoshumayela angiphinde ubona intombi etekisini wena uthi ubizwa uJehova bese ucabanga ukuthi ukuhlanganisa kuhlangane ngeke akuhlangani ngoba obizwa uJehova umenzela ukufana naye ngizwe kahle uze ungayilweli kulozo usiza ube uJehova ozoba umelusi angiphini yangizwa ubani ozoba yini ngoba lokho kwenza uJehova Inkosi. uma singabheka kho konke la sibheke bonke abaprofeti siyothola ukuthi usibanibani wamthathelana unkosikazi ngenxa lokuzomsiza lana niyayizwa lo umthathelane umsiza lana la sithatha abathathu uyabona nje uMose nesekhona unenkosikazi yakho Zipora ubizela ukuthi azala abafana ababili niyangizwa kodwa umkhushe ubizele ukuthi yena uthatha 14 days
Ayi. Ethandaza. 14 uyakhala ukhala uAaron nodadewabo uMiriam. Uthi yini uthathele umuntu onje oyizizwe. Uthi uJehova thula Mose kuyophendula mina. Laba bazilutho la. Lo muntu uthathwe ngokwengcono kunani lonke Israel. Ngiyangizwa. Ungcono kunawo wonke Israel lothi uhamba nami. Ngenxa ukuthi ungowezizwe. Futhi ngizokwenza ibandla lami kwabezizwe. Nilalela. Uzuthola uChokumiriam ngenkani. No Aaroni uthola ukumahlomphengi azafa angazilelwa. Engafakwe ebhokisini alahlwe phansi njengenje. Ngenxa unkosikazi owakhonjwa uJehova wamthatha. Nisekhona. Bakhona bazalwa. Amen. Dlula uhambe nami. Nisekhona. Uma ubheka uJakobe amen. Uthathe amakhosikazi amabili kaLabani. Angithi amantombazana. Amehlo kaJakobe athanda lo mncane. Yikazenza iminyaka yo14. Kanti uJehova unalo owamehla phambili. Lisandizwe. Yini kuthandwe lona namehla phambili uzozala ibandla. Wena Jakoba umfuni. Kodwa unesisu sebandla eswini. Uyaza ngizwa. Kunani eswini salomama? Uzogcwala ibandla elibizwa uIsrael. Lizalwa umuntu onamehla athe. Ngilalele. Lo mncane isizukulwane sakhe uJosefa. Nilalele bazalwane. Seniqonde lapho ukuthi uma uhamba nabo bonke labo bantu uthola kahle ukuthi umuntu kaJehova kunezinto anikezwa zona. Ngelilanga uzonikezwa into ongayifuni kanti ifuna uJehova. Lokhu ukhuluma nabefundisi laba abasayoshada. Ubaxwayisa ukuthi lalela wena bhodi nawe sisi. Mosukuyenza le ndaba. Ukubona intombi etekisini ipendile yafaka inkophe yafaka inzipho bese uthi umfazi akusiye wonke umfazi endlini kaJehova. Nilalele ngakhuluma usena ona ndodana kaAbraham le esikhuluma ngayo nisekhona. Kusho uJehova wathi ngiyelele kwalabani ongilandela khona inkosikazi yalomfana. Hayi noma. Lapha ngiyazi ukuthi mawuthola uRebecca uyoba yini ebandleni lami. Yikho kade ngikhuluma ngayo ukuthi waqala maqede une-benefit yezo uJehova. Umfana kaAbraham Isaac akakhipha ngoshisent. Inkomo nemali yakhifa uJehova. Amen. Yikho uJehova waqhuba amakamela kangoma aze ufika kwaLabani. Sanibonani. Amen. Nakhona wayifika amaqede singaqinda bende lesikhulumayo. Indaba enjani? Yokuthi kuyobonakala isayini ukuthi kufunakala yena yilonkosikazi. Umeza akeze ukufika bingelele lo uyofika khona akhelela amakamela. Uyabona complain ikamela liphuza kanje kodwa ukhelela lisemgcwala eswini. Ukhomba ukuthi khona into ekhona. Nikhona ibama yakhelela wenkophe. Athi inkophe zizowa phansi esejulukile. Bakhona bazalwane. Asibuyelele ukufunda uIsaiah 7. Bakhona bazalwane. Funda kakhulu ukuthuma. Angijayile ujayile wena. Osikhathi sisihle kanje. Wena ungamphuthumise ngijayile. Sifunde 1 2 kuselokuningi
esazoxoxa noma usubhorekile woza kimi ngikuxoxele ngeBhayibheli. Angithi awubhoreki uma ufuna ukubuka iTV manje masikhuluma ngesikhathi ubhoreke. Isaiah 7. Qala kuwani khuluma ufunda kakhulu. Sibonakaliso sika Emmanuel. Wathe insukwini zika-Ahazi indodana kaJotham kaUziya inkosi yakwaJuda, uResini inkosi yase-Aram noPheka indodana kaRemaliya inkosi yakwa-Israyeli bakhuphukela eJerusalema ukulwa nalo, kepha babengenakulinqoba. 1. Kwatshelwa indlu kaDavide ukuthi Aram limise kwa-Efrayimi. 2. Yayisiqhaqhazela inhliziyo yakhe nenhliziyo yabantu bakhe, Yes. njengemithi yasehlathini ithuthumela ngomoya. Kepha uJehova wathi ku-Isaya, mawuphume ukuhlangabeza u-Ahazi wena noSheyari Jashubi indodana yakho ngasekugcineni komsele wechibi lasentla elingasendleleni yensimu yomhlanzi, usho kuye ukuthi xwaya uthule, ungesabi, nenhliziyo yakho mayingadangali ngemsile emibili yalezikhu ney'thunqayo, ngokuvutha kolaka lukaResini ne-Aram nolwendodana kaRemaliya. Ngoba i-Aram no-Efrayimi nendodana kaRemaliya bacebile okubi ngawe. Bathi masikuphukele kwelakwaJuda silikhathaze, sizinqobele lona, sibeke inkosi phakathi kwalo, indodana kaThabheyeli. Ngalokho isho inkosi uNkulunkulu ithi, akuyikuma futhi akuyikwenzeka. Usho inkosi uNkulunkulu ithi akuyikuma futhi akuyikwenzeka. Ngoba inhloko yase-Aram iyiDamaseko, nenhloko yeDamaseko inguResini. Phakathi kweminyaka engama-65 u-Efrayimi yakwaphulwa angabesaba isizwe. Inhloko yakwa-Efrayimi iyiSamariya, inhloko yeSamariya iyindodana kaRemaliya. Uma ningakholwa impela anekuma. Kufanele senze njani? Akho lutho. Noma izimpi zikhona siphile ngani? Ngenxa yesikhathi jump uye chapter 8. Uqale ku7. Khona lapha. Unda pasinyana bakiyibukofa. Ngalokho bheka inkosi yakukhuphukela iyabakhuphulela amanzi omfula anamandla namaningi. Inkosi yase-Asiriya nabo bonke ubukhosi bayo ukhuphuke phezu kwazo zonke izingu zawo, weqe nazo zonke izindonga zawo, upheleke kwaJuda, khukhule lomfule, ufinyelele entanyeni lomfula kade unjani? Uyoqala kwaJuda ngithi otheleka kwaJuda, ukhuphuke uyofika naseyintabeni eziphezulu lomfula unjani? Funda. Ukhuphuke phezu kwazo zonke izingu zawo, weqe nazo zonke indonga zawo, utheleke kwaJuda, ukhukhule, udlule, ufinyelele entanyeni, bese ugcwalisa ngamaphiko awo eluliweyo ubanzi bezwe lakho Emmanuel. Bevani ninazizwe lalela, lamanzi aphinda benamaphiko agcwalise lo mhlaba. ubanzi bezwe Ugcwalisa ngani? maphiko. Ngisho mina lo mfula zokukhukhula weqinta. Awunandaba nentaba engaka? Zaseshilowa. Funda amanzi aseshilowa adelelwe ngabantu. Awafunda.
uJehova wabuye wakhuluma kimi wathi ngenxa yokuba laba bantu badelela amanzi aseShilo wahamba kancane bathokoza ngoResini nendodana kaRemaliya ngalokho umzilo esemuphushumelwa umsila ushumelwa yini usini ngiyabula lo ngokwesinto funda ngalokho bheka inkosi iyabakhuphulela amanzi omfula anamandla namaningi inkosi yaseAsiriya nabo bonke ubukhosi bayo ukhuphuke phezu kwazo zonke izingwe zawo weqe nazo zonke izindonga zawo utheleke kwaJuda ukhukhula udlule finyelele entanyeni bese ugcwalisa ngamaphiko awo eluliweyo kubanzi bezwe lakho Emmanuel. Bevane nina zizwe niyaphela amandla nokho bekani indlebeni namazwe onke akude zibhinceni kepha niyakudangala yebo zibhinceni niyaphela amandla nokho lulekanani nokululekana kepha kuyachithwa khulumani zwi kepha liwuma ngobuNkulunkulu nathi ngobuNkulunkulu ukhulumile kanjalo kimi ngesandla sinamandla wangiyala ukuba ngingahambi ngendlela yalaba bantu wathi ningasho ukuthi kuluzungu konke abakushoyo laba bantu ukuthi kuluzungu ningesaba abakwesabayo nibe novalo ngakho uJehova Sebawothi ngcweliseni yena kube nguye nimesabayo yebo kube nguye novalo ngaye uyaba ngokungcwele futhi abe yitshe lokukhubekisa nedwala lokuwisa kuzo izindlu zombili zakwa-Israyeli abelugibe nesihibe kwabakhile eJerusalema abaningi phakathi kwabo bayakukhubeka bawe bakhuphuke bacushwe babanjwe bakho ubufakazi unamathelise umthetho phakathi kwabafundi bami ngiyakumlindela uJehova ositheza ubuso bakhe kuyo indlu kaJakobe ngethembe kuye bheka mina nabantwana uJehova nginike bona sizibonakaliso nezimangaliso kwaIsrayeli evela kuJehova Sebawothi ohlezi entabeni yaseSiyoni lapho bethi kini funani kwabanamandlozi nakubathakathi ningayi ababethi milozi banyenyeze pho abanyenyeze pho abantu abayifuna uNkulunkulu wabo yini kuyiwa kwabafileyo ngabaphilayo na ngathi nangu uyazalwa nje emthethweni ke nasebufakazini impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa ngathi ngalifunda ngesingisi la leverse la ufunde masinyane alikho clear likhulunywe kumnyameni ithosha likhanyisi 8:19 yebo when someone tells you to consult mediums and spirits who whisper and mutter, should not a people inquire of their God? Why consult the dead on behalf of the living? Consult God's instructions and the testimony of warning. If anyone does not speak according to his word, to this word, they have no light of dawn. Kunani kulofeli? Akunani? Noma ungashaya amathamba kunani? Ulinge iqonde lapho ukuthi khona ozosala. Oyilayithanga nagesi. Shabka 9 nangezalwa. Sanibonani bo? Hallelujah. Sanibonani ngoKhisimusi. Funda masinyane sigijime siye kuye simbheke zalwa manje. Emthethweni ke nasebufakazini impela lelizwe abalikhulumayo alinakho ukusa
bayakujabulizwe beqinekile belambile kuyakuthi lapho belamba bavula bathuka inkosi yabo noNkulunkulu wabo babheke phezulu bayakubheka nasemhlabeni bheka nakho ukuhlupheka nobumnyama nokuhwelela kosizi yebo bayakuxoshela esigayigayini lalela uyabona nje khona inkomo ezikuyile nezimbuzi seyingenile engalweni kodwa ukukhanya ngeke kube khona ngisho namhla ningakhulumeli phansi mangikhuluma ngithi inkomo zokwenza imisebenzi ukuthi abakhanyisa abangasekho isikhumba sesandleni angithi kodwa kuzogcina kumnyama kakhulu ngoba lelizwa linakho ukusa uyalikhuluma ebumnyameni nawe uvumile ukuthi uyakwabami namanga wavumela amanga akhuluma nempilo yakho wabuya namanga ingqondo yakho yafunga amanga yakholwa ngamanga yakhohlwa ukuthi ukhona uzelo okukhanya kumnyama haleluya uxa kuHerodi benoPilato ukuthi Pilato ningoHerodi sengaze nikhipha amasotsha nikhiphe lingane ezalweswini ngiyayizwa emadoda amabili ngoba nizwane sizwana ngalengane okuthiwa izelwe iyinkosi sikhutshwa yilokho akekho umuntu ongazalwa yinkosi la singamakhosi awufunde lo chapter 9 sikitshini inkosi yokuthula uzalwa ini inkosi yokuthula kulumani yini ezalwayo inkosi yokuthula lethu ukuthula namhlanje qabele njoba izelwe nje wawunenzondo engasukumi phansi uyazi ukuthi wasisi wakho ungangenwe ngisho wamakho omncane wawunjani wasizwa uzala inkosi yane namhlanje yafika lethu ukuthula kuwe namhlanje wabisa ukuflawa nenyama esihlapha kulapho usisi wakhe ningezwani naye khona nilalele ngoba uzala inkosi yane yokuthula yabona imisizelo inkosi yokuthula ungabona abantu baba nezinkinga eziningi banxaphe bademela isakhipha ukuphuma esagwazo omunye kunento engekho empilweni yakhe akayizwanga lenkosi yokuthula izalwa ngempilweni kabani funda wena funda kepha ubuhelela akuyibakhona kohluphekayo 1 ngesikhathi esidlule senze ukuba njengesikhathi esidlule senze ukuba kufiliswe izwe lakwaZebuloni nezwe lakeNafthali isikhathi esizayo siyakwenza ukuba ikhazimule indlela yolwandle naphesheya kweJordani isifunda sabezizwe haleluya hamba nami uzwana lento injani hayibo akushuthi nansi injani Jesus ayifikela ngoIsrael ifikele wena manje esifunda esingafani nesayizo nawe musufana nomkhulu wakho antu wena usuthola inhlanhla nomusa ukuthi lokukhanya kufike kuwe ikhandela lisasebenza angithi uyatshela ukuthi ngesikhathi edlule kube filifili la ekhaya kwasuka umuntu omdala walapha ekugcineni kwegceke wafika wakhuluma yedwa wathi ngiyangizwa ngiyambona uThokozile unjani akasebenzi unenkinga ubuyile empendweni ukhuluma kanjani uyafilizela nalokhuluma akazi ngakho nayi imbuzi engiyiphethe zonika nimkhanyisele ngembuzi lo zalwayo lo njani
ukhazimula ungamthandi noma ungathi akumthandi uyakhazimula ukakuphilise ungamfuni uthi ukuvula iredo uzumfundisa athi sikhulekile ekhaya ake siphenyize ushintshe uye ku TV kuthiwa ake sibonge usuku ushintshe uthula ku TikTok uthola indoda ithi besingavula yini ku Isaiah 4 nikhona ushintshe lapho uthi hey lento iyangicasula iyangibhora noma ngathi yabhora akubhoreki wena ubhoreka lokunyama kukakaphumi ngaphakathi ngoba loze ayuyokwenza khazimule haleluya njengoba benyezelwe uIsaiah sekhona wathi kuzozala inkosi yokuthula njengoba kuzela inkosi yokuthula ezokuthulisa umhlaba akho into ezoxokozela misize bakhona abazalwane yabona inkosi yokuthula emenyezelwa uIsaiah yiyo le nkosi yokuthula eqhamuke emaqede awu amen yaqhamuka isizovela endlini kaDavidi ngoba lapha endlini kaDavidi imbeke enkulume endlini kabani wabhekwa watholakala ukuthi uJoseph uzalwa la noMaria uzalwa kuphi khona la ya haleluya Jesus Leba kumtheni uJehova akafunanga inkongo ihlanganiswe uthi akulungiswe lapha endlini kabani katha mhlawumbe angathi awuyizwa lento uthi yenzelwane funda izenzo 13 verse 22 uze uthi yini aqondise le ndaba kaDavidi uze kuzala uJoseph kuzala uMaria la nilalele 13 verse 22 funda esemkhiphile wabavusela uDavida beyinkosi afakaza ngaye ukuthi ngimfumene uDavide kaJesayi umuntu ongowenhliziyo yami oyakwenza konke engikuthandayo ngimfumene umuntu onjani wenhliziyo uyokwenza konke okunjani engikuthandayo nilalele Nkosi uyabona ukuthi manje uJoseph ufanele aqhamuke haleluya noMaria ufanele aqhamuke ngoba uJesu owenza konke okuthanda uJehova uqhamuke ezulwini uzongena emzini wenhliziyo kaJehova bakhona abazalwane haleluya hamba nami kwase kwenzeka indaba enkulu awu amen uma kwenzeka indaba enkulu sekumenyezelwe kwase kumenyezelwe ukuthi intombi yakhulelwa ikhulele ubani intombazana ukhulela uMaria isiqomqomo sentombi umqatho wagitshelwa ngoma ukhonze esontweni kaSolomon leli sonto lona elinamandla ngendlela eyisimanga kade leli sonto lithathe 46 years lakhiwa uSathane engafuni lakhiwa Sathane yini wale nalendaba isizathu bosokuqhamuka uJesu aningizwa akalwanga lo 46 years uSathane lwela lenkonzo ukuthi ingakhiwa wayazi ngaphambili ukuthi uJesu uyoqhamuka la intombi yovela la abashumayeli bazoshumayela la kube khona intombi ezozalwa waqala lapho Sunday school ukuthi intombi yafundiswa incane ifundisa ukuhlala ngentombi Jesus ikhulu ifundisa ukuhlala ngani ibe intombi kusibonwe izulu hayi leza namhle ihlalela ukuthi sibone ngabantu bayoyishada uthi naloku umncane kuyidonse ngeenkophe sibe zindi inkophe kuze kubone nangamakhehle ngoba ungathula ngiyeke ngikhulume umncane nje wena sufuna ukuba intombi awujombe kuntombi iba ingane mawuzoba uMaria waba ingane wakuvumela niyangizwa wazoba itshitshi wakuvumela ukuba itshitshi
wangena kuntombini wakuvumela ukuba yini akabonanga uJoseph ebona ingane waya umfundisa bona intombi ngathi ihleli intombi ayi ngiyafisa kube inkosikazi yami mfundisi ngizwa umoya umuthi ngathi singahlanganisa ukuthile wathi umfundisi hayi sizoyilungisa lento wena Josepha asenze imfanelo kwabizwa bonke bahlanganiswa kahle kwaxoxwa ungakhohlwa ukuthi njengoba elotsholiwe uMaria akalotsholanga ukuthi ayoqhetha kwaJoseph Yesweni akalotsholanga ukuthi ayoqhetha kuphi usahlaswana nje kwanamhlanje uthi abakakhiphi no5 usubuya khona embhedeni amen ungekho ngizwile ngithi u5 ukabi khona subuya embhedeni wakho izolo ibungafiki ulobola intombi kwaIsrayeli ibesihamba uyolala naye abangabona amadolo entombi wawufika ulobola ushade uyishiye khona niyangizwa uyenze njani uhambe uyekile kuyothi ngosuku olufanele uyise wentombi ayilethe yikho nje nizweni kahle wathola uSamson nesekhona walobola waqeda yonke into ayenza washiya khona uyasala uyise wentombi usedala lo muntu ahambe isikhathi esingaka akakufuni ngolangane yami nansi insizwa le anshana estate iyakuthanda phela hamba kuyo kanti uzobuya uSamson bakhona abazalwane uSamson uyokwenza njani noma ugesa amasipala ungahamba mina ngihambe niyangizwa umebuya uSamson uzofuna umakoti wakhe uyathola useganiswe enye indoda wakwathi uSamson wahluthula zonke ivalo zomuzo wamaFilisti wayihlephula wenza konke yini inkinga kuthatha unkosikazi womuntu lotsholiwe wanikwe enye indoda nawe qaphela wena mhla kusesiphambaneni kwakhishwa inkomo ezibomvu walotshola uyangixaka nje lo seqhamuka eceleni athamba uyoshada naye ungakhohlwa ukuthi umyeni wakho uyabuya uyezwakala umebuya akafuni indoda yakufuna wena kodwa uzothwala nzima bakhona basana uma ke izulu libheka selibheka lapha ya esontweni lika Solomon lithola uMaria into ukuthi ulotsoliwe kodwa yini into lathi ayingaba kwenziwa lutho phela le ntombi ufanga ehlisele iplan yami la emantombazana ngisizeni yabona ziningi izinto uJehova ayiletha ngawo uma uzoba intombi kaJesu ufeyilisa iplan yesu uyabona nje kulezi insuku uningi wamantombazana okufanele kube nezinto okuyikhiqizayo zezulu kodwa ngenxa yokuthi makukhula ukhumbula utshwala bakamabaso ulima leyo intombi yalinda haleluya ilindele ukuthi uJehova uzokwenzana awuzalelwa ukuthi uzobuye kumfana ufele uzalelwa ukuthi iba isibusiso la ekhaya haleluya ube isibusiso phambi kwabazali bonke ube isibusiso phambi kwabo bonke uma wakakhoza la udlula uzuba isibusiso naphambi kaJehova niyangizwa phambi kaJehova ube yini uzusimakade aqalaza izinto zakhe ngawe ukuthi nenzani ngale ntombazana wabheka kuJehova wabheka ukuthi cha uMaria ngiyamsebenzisa
ngifuna ukuba yisitsha sami. Hallelujah. Lo uzothwala into zami wayithwala. Wayithwala. Hallelujah. Abana ngosenze njani? Kwafika indoda ingaqalanga kuMaria, yaqala kugogo Elizabeth. Elizabeth ugana uZakaria sebebadala ekholweni esekhona. uZakaria ushisa impepho lapho athandaze abantu bathola izinto. Nkosi. Kodwa yena lapha ekhaya ugogo akanamntwana. Angiphinde ugogo njani? Nabantu baze bamhlebe kabi. Jesus. Kanti yena lo mkhulu yini? Angithi manje ngivele mina ngingithile. Wofika wamthandazela ngayo. Kodwa yena nasali wasiyaguga. Ngoba abantu bayakhuluma. Uma bojwayela ukukhuluma into, ungazi ukuthi uJehova uplaneni ngalaba. Wena umubuka ngamehlo uyakhuluma. Nikhona bazali. Ujwayele ukufinyeza umlomo wakho. Ungakhulumi nomina. Umifika ingelosi ifica uZakaria uphansi phezulu nemthandazo yabangcwele. Afika vala umnyango. Hayi. Wayibona isimini. Wathuka cishe umuntu omdala. Ngiyangizwa. Cishe waginqika. Yathi ngelosi ungesabi Zakaria. Ngikulethela indaba ezinhle. Ugogo lapho uzothola umntwana. Lo mntwana igama lakhe uzoba uJohane. Jesus. uZakaria wathi hayi sengimdala. Futhi nanoma ukuthi lapha kithi akekho umuntu owaba uJohane. Lento ikhuluma izoba nzima. Yathi ngilosi unkosikazi wakho uzothola umntwana. Igama lakho lakhe lo mntwana uzoba uJohane. Ngishilo nje ngathi akuzange noJohane athi yabona inkani yakhe ayisebenza ukuthi. Ngiyangizwa. Inkani yakhe ayinjani? Asithunga umlomo ke azazala umntwana. Wayeselithatha leli verse uJakoba ulifunda uJakoba 1 verse 19. Ngoba nawe unenkani nje ukuthi uhlala ucashela umfundisi. Wenza izinto ngale. Ilesi ucabanga ukuthi uJehova akanandaba nawe. Akaphendulani nawe futhi. Bakhona abazalwane Jakoba 1:19 funda. Niyakwazi lokho bazalwane bami abathandekayo. Ilona lo muntu makasheshe ukuzwa. Aphuze ukukhuluma. Aphuze ukuthukuthela. Ngobulaka lo muntu alusebenzi ukulunga kaNkulunkulu. Shona ini bazalwane. Angithi uyasho ukuthi awenziwa lokho. Naphambi kaJehova uzokusho lokho. Labo bangazi lapho. Usho labo bazomfunda bangiqonda. Uyofika phambi kwenkosi. Ngiyangizofika kuphi? Ngeke washo lapha. Ulaka lo muntu awusebenzi phambi kaJehova. Lalela ke. Nangempela waqhamuka lapho ugogo. Ugogo wakhulelwa kuxoxwa lapha ealtar. Izweni wenze njani? Ngesikhathi uxoxwa kuphi? Ukhulela ugogo. Uya nje ekhaya uZakaria ugogo kudala ekhulela. Wakhulela ugogo kwaba inyanga yokuqala. Kwaba ngeyesibili wafihla. Wangesithathu wafihla ugogo. Vele kufanele afihle ngoba kazi noma kweba iqiniso. Kwaba u4 months wafihla ugogo.
uma ifihla yathula nengane yangakhahleki. Izweni. Ukukhulela ingane yangakhahleki. Namakliniki bangekho kuthiwa kuyaqhubuzwana ngathi ngizoyihambe nabantu. Ufuna ukuyobona la kuthiwa kuqhubuzana ukuthi benziwa njani ngazi. Bakhona abazali. Kwaba u5 months yathula ingane yathi 2. 6 months. Yathula ingane yafika ingelosi. Maria. Yathi esifazaneni wena ufumana umusa. Waxhuma wamalapha uMaria. Wathi kubingelela kuni lokhu. Kubingelela kuni lokhu nomzana. Tshela mina kubingelela. Yathi ungaloku umbusi into eningi wena uzokhulelwa. Uzale indodana uyibize igama lokuthi uJesu. Wathi what? Mina ngisanga ngasali yathi ngezithula. Uthe uzokhulelwa. Athi uzwele ukuthi ngithe ufumene umusa. Yebo. Wanzima. uMaria esebona ingelosi ijikile. Wathi akube kimi njengokusho kwami. Wakhulela uMaria. Ngaleso sikhathi ingelosi sibe. Wakhulela ukuthi uzosijekelwa umoya oyingcwele. Hallelujah. Wakhulelwa. Ishuma uma ekhulelwa yayisiphinde imtshela ukuthi nesihlobo sakho uElizabeth ukhulelwe kade ngikuye. Lo mazi ukuthi wena kanangani ukhulelwe. Igama laleyo ngane uJohana. Le yakho uJesu. Yanyamalala. Sure. Hamba nami. Amen. Uma eqeda ukukhulelwa uMaria kuvele kufika ukuthi angiyobona isihlobo sami athi. Kade ngamgcina futhi ngezwe ngale ndoda leya. Le ndoda yathi ubantu ukhulelwe. Wangena ecathulweni wathatha imbathatha zakhe wehlita moshona khona. Mayifika empela wajabula uElizabeth ebona ingane kabhuti wakhe. Wathi hawu ngane yami kunini ngagcina wavuka embhedeni womhaka. Kanti uhaka into ezophilisa yena. Wathi ngamhaka wakhahlela uJohane sengathi uyaphuma. Kanti uJesu ufaka into kuJohane. uJohane hayi ngoba ekhahlela umukela izinto zezulu. Yamukela. Bakhona abazalwane. Waqhuma lapho uJohane akaphindanga abuyele emva. Yikho wazalwa kusasela izinyanga ezisithupha uJohane uJesu engakazalwa. Wazala uJohane walinda. Wazala uJesu ngokwenyama. Washushuzela uElizabeth. Ingane sinamazinyo. Washushuzela noMaria akunamazinyo. Kodwa kunomehluko nje nisekhona. Lokho kuphethe uMaria kuqinile. Yabona lento ayiphethe indala. Ukuthi ilande nje inyama. Noma uyiphethe uyeza ukuthi uphethe into. Bakhona abazalwane. Ukhona into ayiphethe lapho uMaria. Yes. Yikho noma thebuya kuAna ephethe into. Jesus. Wathola ukuthi uAna kudala ethandaza iminyaka. Ethandaza noJona bathandaza nabazalwane wafika ezethempulo lelithempeli. Bathi bazoletha ukuthi ukhona umntwana oqhamuke kanje wayesethi mlethe ngimbheke. Bakhona abazalwane. Wathi mayithi uyamthatha uyambheka
wathi pho ngisaphilelana ngoba samsumukisa umphefumulo wami ekade ngikuhlalele emhlabeni kufikile nakho konke sengikulindile sekwenzekile indaba lokufanele ube nayo ukuthi njengoba usindisiwe ungalali nje noma kanjani wathi uma ulala uthi Nkosi akusakhe na wena uphelelise konke empilweni kabantu. Hallelujah. Bakhona bazalwane wakhula phambili uJohn weza ngemuva uJesu. Ngobenyama. Khula phambili uJohn weza ngemuva uJesu. Ungakhohlwa njalo umdala yakho uJesu abasondelana. Ngijayela lapha ya. Waqala uJohn wamemezela. Waba nabafundi bakhe. Wathula uJesu. Wahlala uJesu kunezinto eziningi esazisho manje ezenziwa uJesu umfana. Nikhona wafunda ukushaya inyoni ngesilingo ngakwazi. Uhlala ibhola ngithi uyasazi isilingo. Skate. Oh, skate. Bakhona basa. Ushaya inyoni uJesu njengabana. Kunehlane ngithandayo la. Alenze kabili uJesu ena 3 years. Ngiyabona sawuphinde na 12 years. Leli ka 3 years ngiyalithanda. Kwathi ena 3 years. Weza njengoMoses befundisa. Ngoba noMoses imhla igcotshwa. Wagcotshwa ena 3 years ehlala abafana. Ngesikhathi sePhasika uzoshintshwa uFaro anikezwe induku nejazi lokumphakamisa. Kwadlalwa kwashunyelwa kwaqedwa. Kwathi uma sebezophakama beqede waqhamuka lapho uMoses kade edlala egcwele inhlabathi. Wavele waqona. Akhona amabodyguard ayenza ambona uMoses efikile kuFaro ethi ufaka isigqoko futhi sithatha uMoses wasifaka kuye. Wathatha induku yobukhosi wayiphatha. Wasukuma iPhalamende la yaphezulu. Lathi mhlola muni lo mfana ngowaphodelela kanje. Wakhuza uJethro azakhuzwe esesigungwini sikaFaro. Wathi akwenzeki indlela ukuthi sibone ukuthi lento yenzeka kanjani. Yikho kwathatha uPetshezi lwahlanganiswa namanzi indishi zombili. Eyopetshezi yabekwa kwa right. Eyamazi yabekwa kwa left. Bamkhipha umfana bathi buya uzothatha eyodwa yendishi. Bafuna ukubona ukuthi lento ekade yenza kanti bafihlelwe ukuthi amandla kaFaro aphelile. Into sezolida manje uMoses. Nikhona bazalwane. Akhona kodwa bazalwane. Nangempela ke bathi mayifika weza umfana weza wathi mayithi ukuthatha amanzi wasiphebeza isandla uJehova emanzini. Wasiphonsa ngapha kuloketshezi. Wasifaka sonke isandla. Washa umfana wasifaka emlonyeni washa. Kanti ushwabanisa ulimi ngamabomu uJehova uzumosa kakhulu enelanguage yaseGibhithe. Hallelujah. Wasekhona bazalwane. Hayi ngoba enamalimi into eyenziwa nakuJesu kunje. Uzogcwaliswa kahle uPilato. Izweni kuzogcwaliswa uPilato. Bezomnikeza isigqoko nemendlela. Sekuqediwe ngoGood Friday. Ufundi umthetho. Kwabonakala ingane iqhamuka lapha ya izweni. Iqhamuka kuphi? Yes. Abambona ngalomfana uthwabeni. Bambonesela. Esethi njengoba nikezana ikhundla nje.
Nifundile yini umthetho owabekwa lapha uIsaya? Wathi vulani lapha. Ushingana. Abaphikisana. Bathumela amabodyguard avula lapha endlini. Usilile. Bathola umthetho ubhaliwe lo bhalwe kuLuka. Athi umoya wenkosi uphezulu kwami. Ingcobile. Hallelujah. Uthi ngizoshumayela. Izwi lenkosi uzimpumputhe nakwabangaboni. Hallelujah. Ngizogcwalisa umthetho kaSimakade. Bamangala ukuthi le ngane lento iyithathayo. Wathi ziba bakubo. Wagcina hambile uJesu. Bakhona bazama. Kanti ulinda ugudi ka12. Eneminyaka e12. Walahleka bebuye eshiya. Kanti uyosala nezikho. Ezobuza ukuthi lento kade niyifundisa niyayazi yini? Yesu. Zahluleka ikhulu kuphendula le ndaba. Niphethe iBhayibheli niyalazi na? Jesus. Yiko uthi kuMaria ethi ufuna umntwana. Babe bamfuna bamthola phakathi kwempunga. Uyibuza ukuthi lento iphethwe yazi. Wena ithini? Lento yakithi. Bamangala bathi azange sayibona le siyayiqala. Jesus. Wathetha uMaria wathi yini sikufunde sifune kanje. Wathi ngiyekeni ngizokwenza okababa. Hallelujah. Ningangiphazamisa mangisenza okababa. Okababa. Bakhona bazali. Amen. Wakhulu uJesu. Bamba la. Wakhulu uJesu. Wakhulu uJohane. Waqala iminisi uJohane. Wamemezela ehlane wathula uJesu ngokumoya kaJehova uyathobelana. Akazange ethi uJohane mayimemeza noJesu amemeza. Wamiyeka wamemeza uJohane. Wamemeza uJohane wathi ukhona ozayo phendukani umbuso wezulu usondele. Phendukani umbuso wezulu usondele. Amen. Phendukani umbuso wezulu usondele. Wathi late yaqala iminisi kaJesu. Oh hallelujah. Umiqala iminisi kaJesu bambopha uJohane. Uma bembopha bathi babembophile waqala imangalisa uJesu. Wazisa uJohane esejele. Wathumela uJohane wathi ngabe uyeni lo Mesiya na? Engizwa ngaye. Waphendula uJesu wathi hambani nimtshele. Oh impumputhe ziyabona. Uthi impumputhe ziyabona. Hallelujah. Nenyonga ziyahamba. Jesus. Nimtshele lokho nje. Wabona uJohane ukuthi uyimpela. Emva kwalokho bamkhiphe ejele uJohane. Nimkhiphelani nje uyombhabhatisa. Njabuye masenjani? Ikekhala. Umekhala uJohane athi ngifuna ukubhathatiswa wathi uJesu kwenze sigcwalisa umbhalo. Oh yes. Wasibekela isibonelo futhi uLuka 1:9 mfuthu. Hallelujah. Kukhona izinto zabazalwane abangafuni ukuzamukela. Uthi mawubhathola izinto ekaSimakade sikudonsela ehlane. Jesus. Uhlupheke sengathi awuzange lo umuntu. Kanti umuntu ophelele. Futhi verse 9. uMark 1. Tell me I'm telling you uMark 1 verse 9 funda. Wathi ngaleyo mihla wafika uJesu evela eNazaretha laseGalile. Yeah. Wabhaphathizwa nguJohane eJordani. Wabela ukhuphuka emanzini. Wabona izulu livuleka. Yebo. Nomoya ehlela phezu kwakhe njengejuba. Wavela izwi ezulwini
lithi wena indodana yami ethandekayo ngithokozile ngawe. Nkosi yami, Masinyane umoya wasemqhubela ehlala. lo moya kade umemeza umqhubelaphi? Ehlala. Ngicela mawuphuma la ungabi nankinga ukuthi uzwele izinto kodwa ngomsombuluko ukuba xoshile emsebenzini. Uqhutshelaphi? Waba na 40 days and 40 nights esehlaleni. Kade kumemeza uJehova. Uyabona izinto obhekana nazo hayi ngoba uJehova ngeke. Sithi mayishawe uJehova kuke wena yena izinto. Bakhona bazalwane. Uzubona ukuthi uJehova uthembeke ngalendlela. Nikhona bazalwane. Hallelujah. Uma kuye ehlane. Akayeka ukuqhubeka neministry yakhe. Thatha lokho kuze usize nalokho. Uthi ziningi izinto uJehova kushintsha kuzo. Ngihlalo ubhekana. Nikhona. Amen. Umark 9 verse 2 uthi qala ku1 ngamabomu. Wayesethi kungiqekisile ngithi kini bakhona abanye kwabemi lapha abangayikuzwa ngempela ukufa. Yeah. Base babona umbuso kaNkulunkulu ufile ngamandla. Emva kwensuku ezisithupha uJesu wathatha uPetro noJakobe noJohane wakhuphukela nabo entabeni ende bebodwa. Uthatha abantu khulumani. Uthatha Petro Nobani? noJakobe noJohane. noJohane. Ngifuna sesibhala. Akathatha abangenanto naye. Hawu. Hayi ngoba abanye bengakhona. Kunento mama uma uNkulunkulu ayibeke kuwe uyokusebenzisa noma bekuthaka. Ungakhohlwa ukuthi uPeter wathini kuye. Wathi Peter uyamthanda na? Uma umthanda usukhulile oqinisa abafo? Wayishinto kuye. Bakhona bazalwane. Amen. uJakobe lo kaPeter unegama lika Jakobe wadala uIsrayeli. Niyangizwa? Isizwe sakhe. Kunento ayishiya la Jakobe. Bakhona bazalwane. Amen. uJohane uyena lo mbhabhathisa emanzini. Waphuma olingwa uSathane. Kunezinto zakho eziqondana nawe ngqo. Kuba sengathi labo ushumayela nabo azikho kube kade une link elikho uJehova nawe. Leyo link yokwenzela izithe esingaphezulu kwabantu oshumayela kanye. Kuyezwakala? Amen. Usuyibuza ethi mina yini ngahlupheka kanje? Veza ukuthi laba bantu njengoba banento uyobabonisani. Funda. Emva kwensuku ezisithupha uJesu wathatha uPetro noJakobe noJohane wakhuphukela nabo entabeni ende bebodwa. Yeah. Waphenduka esinye isimo phambi kwabo. Wenze njani uJesu? Ufuna bayofakaza Babone lezi zinto. ukuthi baboneni benoJesu. Ungabe usho ngamabomu uJesu uthi ningatsheli muntu. Uyazi ukuthi ngeke bathule. Kunezinto uJehova ufanele ayibonise impilo kabantu. Hallelujah. Waphenduka esinye isimo phambi kwabo. Phambi wazokhuluma amanye amazwi uPeter wathi ngcono sakhe amadokodo. Peter sokwakha kanjani amadokodo ngobona ufuna lika Eliya noMoses lika Jesu elakha ulibali. Noma ngahlala elangeni kulungile. Yini wena Peter ngibona into engasange ngiyibone. Elithi iBhayibheli kwavela inkazimule engakazibona. Akanga wafihla amehlo kaJohane noJakobe noPeter kusezwakala. Babona ngaphela baze bashintsha kwabona leli. Ngoba uJehova uyazenza izinto zomuntu uzakhulume ngazo bamthuke ngazo. Wabona nje izinto uJehova ukutshengisa zona. Ezinye moyixoxa nabantu bathi uyabhetha. Ungakuhluphi ngoba ukhulume nawe.
Hey. Okwenza ukuthi simbheke bethelwa nisekhona akabethelela ukudlala. Isikhathi sikhona besizokhuluma ukuthi wayezozala luphi uhlobo. Uhlobo olukholwa kungekho kube khona. Hallelujah. Lubuza abantu ukuthi nifuze bani kuthiwa ngifuza uJehova lo wangizala. uJesu ulinganisa ngoAbraham nisekhona ofanele simfuze azabe na 100 years ekhuluma ethandaze ngamthola umntwana. Athi kodwa bekezela uzoqhamuka. Izinto ayishilo uJehova ayishithi. Abantu baguga babemhlophe ekhaya. Baze bakhumuka amazinyo. Abanye bahambe bayithunele likaJehova izulmile. Vala ngoJohn 4 obaseRoma 4 verse 16. Uzizwa ukuthi ufuze bani. Umusuwile qala namhlanje. Uthi kulonyaka ngizothandaza into engayithandazela ngo1970. Angitholanga kodwa uJehova uyayazi. Funda Roma 4 verse 16 shesha. Ngalokho kuya ngokukholwa kuba kube ngokomusa. Ukuze isithembiso siqiniseke enzalweni yonke. Kuya ngani khulumani? Kuya ngokukholwa. Funda. Ngalokho kuya ngokukholwa kuba kube ngokomusa. Ukuze isithembiso siqiniseke enzalweni yonke. Kungabi kweyomthetho yodwa. Kodwa nakuleyo engeyokholwa. kuka-Abraham ongibaba wethu sonke njengokulotshiwe ukuthi ngikumisile ube nguyise wezizwe eziningi phambi kwalowo uNkulunkulu akholwa nguye yena ophilisa abafileyo nobizo okungekho kungathi kukhona owathi kungekho themba wakholwa ngethemba wathi kunjani ngekho themba uyazi ukuthi ubizelwe ukuzalwa nokubethelwa kaJesu kubizelwe ukuthi ibizo okungekho kube njani kubekhona ngekho themba nkulu nayo ungathi ufuna into kanti unethemba nayo funda okungefuna okungekho kube njani kubekhona funda awathi ungekho themba wakholwa ngethemba ukuze abe nguyise wezizwe eziningi njengaloko kwashiwo ukuthi yoba njalo inzalo yakhe yoba njani ini bazalwane funda engabanga buthakathaka ekholweni hayi inteni maziba uyathandaza ubuthakathaka ekholweni uyakholwa ubuthakathaka uyanikela ucabanga umkhelo hayi konke okwenziwe enkonzweni uyasona uphethe ubuthakathaka awuthi amen mawuzwile na unyaka uyaqala nje ukhuluma amazwi angashiwo iBhayibheli ingabe unyaka ungiphatheleni unyaka ufanele uphathele into wena ufanele ukuthola insika haleluya phathelwe yini awasaka bemthakathaka ekukholweni wathi abona usele sedotho wesikhumba wathi uJehova ushilo ukuthi kovela umntwana kungathi izinto maseyiphambene engqondweni ibe sulalela ingqondo lalela izwi nikhona lalela yini lokho akushilo sisho khona lokho akushilo sima ngakho lokho akushilo sikhuluma kumnyama kuthi kumnyama sithi kuyakhanya kuthi ungekhona ukuthi kuyoba khona into uyabona nje kulonyaka plan imoto ozoyithenga plan umuzi ozoyithenga ukuthi imali khona noma yikho plana wena ngegama likaJesu ngegama ayamnamali nasebhenki abangifuni awuzukuthenga ngoba kusho ibhenki uyithenga ngoba kusho uJehova niyangizwa uthe uJehova khuluma kungekho kube njani kubekhona mawuthandaza ungabi buthakathaka akukholweni Jesus bakhona abazalwane uzila ukudla uhlafuna uthembisa ubuthakathaka bonke konke okwenza ubuza kumngani wakho kade uyile nkonzweni kade bathini wena ibuhlalelele
Oh. bakhona abazalwane Awuyoka njalo. ungabe ukuthakathaka kuphi uchapter 9 sivana kuba seRome qala ku5 uzoyibona ukuthi inkinga yakho wenza uJehova kwenzile ubuthakathaka njengomuntu kanti wena useyena umuntu uJehova umsela uregister izulu hleli ukuthi inyama yikho kwakho kodwa izulu ikuregister njengegiant funda kakhulu 9:5. yebo Abangaba bokhokha vela kubo Kristu ngokwenyama. Yena uNkulunkulu ophezulu kwakho konke obongekayo kuze bephakade. Amen. Akusikho ukuthi akusikho ngathi izwi kaNkulunkulu liphuthile. Ngoba sibabonke abavela kuIsrayeli abangabakwa Israyeli. asiphinde silalela akusibo bonke abavela kuphi ku-Israyeli abangaba kuphi abangabakwa Israyeli funda nakubabenzalo kaAbraham bonke abasiba abantwana kodwa kuthiwa ngo-Isaka iyabizwa inzalo yakho. Lokhu ukuthi akusibo abantwana benyama abangabantwana bakaNkulunkulu labo kodwa abantwana besithembiso bathiwa inzalo. Ngoba lingelesithembiso lelizwe umntwana wani wena isithembiso. uyizwile ithembiso sikhuluma ngaso ukuthi kuyovela into enje awuveli wena enyameni uvela ngesithembiso. Ngakho uma uvela ngesithembiso ungalingisa abantu abasenyameni kholo usimakade ethanda usathane noma futhi ke lungisa inqondo yakho ukuthi ijwayele ukukhuluma amaphutha nanokuthi nalokhu ukuthi uma ukhuluma ekuphikisa asike isikhathi sokuphikiswa inqondo kabani mangithi kulonyaka utshela ukuthi uzoba nemoto nini sisazokhuluma bali iBhayibheli ngenxa yesikhathi vala Oh Jesus. haleluya sizalelwe uzala abantwana besithembiso uzala abantwana abayokhuluma kwenzeka. Hallelujah. Uyazi wena udabula umkhathi uhleli la eDevonton Jesus. ukhuluma usathana kuvalile namadimoni akhe Jesus. usho ngezwi izwi lakho liyongena kwelesithathu washo uJeremiah etshelwa ingelosi uMikhayeli wathi mhla uqala uvula umlomo lazwakalela izwi ngakho nawe khuluma namhlanje uthi mawunyaka uqala zonke izinto zami zenzekile uyezwakala ungakhathali ukuthi bangaka abakuthakathile ungakhathali ukuthi bangaka bathe ngeke kwenzeke abantu abakhulumile uJehova kashongo ulindele wena usho enze lokho kushoyo ngoba noma kubusisa ngeke acele kubani bekacele emndenini wakho bekacele nakubani uyokhuluma ngezwi kwenzeke athi ameni. Hallelujah. Oh, good. Powerful standards. Worship your name, Jesus. My. uJesu uyangithanda
sithi sizo-celebrate abantu banamathela enambeni u-25 kanti wena ulindele ukuzawusipha iy'mfihlo owawuyifihle emaphakadeni umhlaba ungakasekelwa. Yonke into wayihlela nokwenza wangenza ukufihla singakuboni, kanti wena uyazi ukuthi kuyawuqhamukaphi. Namhlanje mini sibonga izinto imjovo kuyisijova ngayo ulungiselela unyaka ozayo. Baba, thina sibadala kunonyaka ozayo, ufika nje vele thina sikhona sasi kuwe emaphakadeni umhlaba ungekho, waplana ngathi wasithanda wasikhetha umhlaba ungekho. Lo mhlaba osihluphayo wawungekho kuplanwa ngathi. Lo Sathane osinyakazisa ibandla wawungekho, ibandla lilungiswa licolelwa lesi sikhathi. Baba, sifuna ukuphuma kule ndlu sazi ukuthi asishintshwa manje, sashintshwa kudala. Uqambe uyafika emhlabeni, ufika uzolungisisa into iyonakele kudala. Namhlanje Baba, sithatha our rightful place njengey'ndlalifa okukuwe ngokwethu, esasikuthathiwe isitha okwethu. We are claiming it back ngoba bekuvele kungokwethu. Thina siyabantwana bakho, sibantwana bakho. Akuzukushintsha isimo sisithathe sisibeke kwenye indawo. Sikwaziyo singabakho, savela kuwe, sizophila sikuwe futhi sizophelela kuwe. Umphefumulo wethu Baba emini uyalidusa igama lakho ngenxa yemisebenzi yakhe emihle owasilungisela yona umhlaba. Namhlanje sinikezwa amandla okuthi nomunyaka ungafika ufike nama-challenges awo, kodwa kunamandla okukade uwafihlile, uwafihlele lesi sikhathi. Noma bekungaqhamuka noma yiphi indaba ezoma phambi kwethu, sezokhuluma nayo sithi wendaba ake usuke uphosekelwane. Izinto zethu esayithandazela iminyaka ebezingakafiki, now is the time. Now is the time. Isikhathi lesi sokuba ziyariliswa, ziriliselwe ibandla vele, sayilungiselelwe ibandla. Namhlanje mina siyabonga ukuthi lezi zinto sesiyiphethe. Uthe wena ngokukholwa izinto siyiphethe ngezandla, uma siya kuwe siya nazo siyiphethe. Baba ungcwele siyabonga, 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 siyabonga ukusenzela umusa kuseni. Siyabonga, siyabonga, siyabonga ukuthi namhlanje siyalungiswa into zethu, silungisiwe, sazilungiswe kudala, savalwa isitha. Wena sitha endleleni izinto zaleli bandla ziyabuya, ebeyithathiwe ziyabuya, ebeyihambile ziyabuya, ebeyithathwa isitha gedela gedela akusona zakhe zebandla
Baba siyabonga. Baba siyabonga. Baba siyabonga. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Ekama Jesu. Ekama. Ila Jesu waseNazaretha. Izinto ziyalunga. Ninezelo wana. Ayekudingile kudala. Owayefunile umnike. Ukhulile. Yesu nakuthi. Siyakufuna kuwe. Sifuna ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Siyalungiswa njengamanje. Okunye bayakuthola njengamanje. Ngenxa kufunile. Sibonge kakhulu Baba. Emini kasiyeki ukwenza isithembiso futhi sokuthi siyahlala la kuwe. Asikusuka. Siyanamathela lapha kuwe. Asikusuka. Siyanamathela. Akunandaba ukutangakanana ama-challenges. Siyahlala. Sizohlala isithasilwa. Siyahlala. Silambile. Siyahlala. Singenazinto wedwa sizohlala. Ngoba isithembiso sakho kasiveli. Sibonge kakhulu Baba. Bayede wena ukhona. Bayede wena khona. Bayede wena uzoba khona. Ingani uthatha indawo yonke. Akukho kusalayo. Mawusuwenza izinto zakho. Ayikho into engayo. Ngoba wena ufungile. Sinikezela udumo nesibongo. Kuyo mina nje. Kamele namandla lenkosi uJesu waseNazaretha ophilayo. Thank you Lord.